Ngisiza ngani madoda? Yazini ngizosiza ngani? Dilika la. Hey, ngiyanazi nina. Siyasazi, siyasazi. Uzalo baba Mkhize oyedwa, omunye uzalo baba Nxumalo. Awunamanga lo akasazi asazi. Hey, ngiyabuya ngisole ngi-uncle bafana, ngiyabuya. Sengisho 18 18 emoyeni 18 trip yami iphume Italy. Hayi phela kufana. Yazini mina ngibona khona imijito eyifunayo ngala emkhukhwini. Ngibona ukuthi sinike yona, ngibona kanjani? Awubuya kancane futhi sibone. Mfethu uma kusho wena zonke izinto ziyisenza. Ya mfethu vele uma usebenza nami ngizokustay friend. Asazana nginazi. Yazi into engiyifunayo la, niyazi ngifunani. Isigebengu niyazi sifunani, yazi uthengisa ifoni mas. Awu mfethu, le foni siqeda kuyibamba mfethu. Sifuna imali. Ngihlangene naphi? Ngihlangene masimbeni ngijwayela abangani lethu. Attack. Ngijwayela lesi foni. Ungamniki mfethu, ungamniki. Lesi foni masimbeni lesi foni wena manje. Lele foni. Angijwayeli kabi yazi. Amniki, amniki. Ya ngimtshelile kazolanda i-uncle, hey ngimtshelile. Sonke ila sonke sengisho 18 18 emoyeni 18 trip yami iphume Italy.